Sawuzani sabantu dumelanga busheni and alone. Sanibonani bakwethu dumelanga. This Inyanga Yo MPEDI a PhD holder, rightly from south of Johannesburg. Ngiyinyanga in a PhD, Doctor of Philosophy. Ngiyasiqhenya futhi ngalokho. Nawe kumele ukuthi ube nayo PhD yakho. In anything that you do, mamela, akunamuntu onamandla for blocking impilo yakho. Kukho konke okwenzayo akunamuntu onamandla for ukuvala impilo yakho. Mamela ngwaneso, uNkulunkulu wasebenza ngoNuwe. uNuwe bekumuntu okade kuyisidakwa. Yazi uNuwe wayedakwa zakhumula impahla. Kodwa uNkulunkulu wayesebenza ngaye. uNuwe wayedakwa azayi mabhonabhona nje. Asala ingane sibona intingilidla ngaphandle. Kodwa uNkulunkulu wasebenza ngaye ashintsha impilo yakhe. Then uNkulunkulu wasebenza ngomuntu okade kuAbraham. uAbraham ethanda abafazi. uAbraham ekwazi ukuthi elale umuntu nosisi wakhe noma elale umuntu nengane kamalume wayo. uAbraham wayekwazi ukulala abafazi abaningi kodwa uNkulunkulu wasebenza ngaye enjalo. uNkulunkulu wakwazi ukusebenza ngoAdam, ashintsha impilo kaAdam. Kuyikuthi uAdam wadla inkomo yedlozi engatshelwanga, kodwa uAdam ayidla inkomo yedlozi. uAdam ezwe ukuthi lento le imnandi le, athi ayikhona mina ukuthi ngikhothe njengalomfana kakhoza ngizokwazi mina ngifuna ukuyidla. Wayidla uAdam. uNkulunkulu wasebenza ngabo Davide. uDavide lo kade kuyisifebe esihlulile esidlulele ebulala efeba, kodwa uNkulunkulu wayenza uDavide umuntu. uNkulunkulu wasebenza ngoMose. uMose umuntu wabulala umuntu emlahlela from phezulu waya phansi umuntu wafa, kodwa uNkulunkulu wasebenza ngaye uMose. Eloke njalo uNkulunkulu wasebenza ngoZakewu. uZakewu kuyindoda ekade icollecta ama-taxes, imosha impilo zabantu, ibhula abantu, iyenza abantu imihlola, kumuntu onebhuli nje kukho konke. Kodwa uNkulunkulu wasebenza ngaye ashintsha impilo yakhe, wabecome i-servant kaNkulunkulu at the end. uNkulunkulu wasebenza ngoLuka noMathewu. Abantu akade kuabantu akade bekhokhisa abantu intela ngeforced, abantu akade begcilaza abantu, kodwa uNkulunkulu washintsha impilo zabo. uNkulunkulu washintsha impilo kaPetro. uPetro kade engafuni abantu abasontayo ebabulala, so uNkulunkulu wasebenza ngabo. Manje wena kunasono wasenza esizokwenza ukuthi uNkulunkulu ahlule ukusebenza ngabo. Akunasono lesona wasenza esizokwenza ukuthi uNkulunkulu ahluleke ukuthi asebenze ngawe. uNkulunkulu wasebenza ngo-Elisha Elijah. Banengqondo zokuyibulala but bakwazi ukunqoba through uNkulunkulu. So nawe muthi mutla sebenza ka wena. uNkulunkulu wasebenza ngabafazi abenza ama-abortions, ashintsha impilo zabo, baba nemali njengoba uyibona la. Imali yahladuze nabusuku nemini njengoba uyibona la. Manje uNkulunkulu nawe uzosebenza ngawe ashintshe impilo yakho. uNkulunkulu wasebenza ngoJakobe. uNkulunkulu wasebenza ngoJakobe, umuntu kade kuyigwala ebaleke endaweni uma yenza izinto, kodwa ashintsha impilo egwala ayenza impilo eqondile. uNkulunkulu wasebenza ngabantu abaningi ofuthi can mainly ngikhulume ngabo onyeke uzobabelieve. But all I can say to you is that the storm will never live forever in your life, irregardless of anything. I'm talking to you as a man of God. I'm talking to you as a traditional healer. I'm talking to you as a doctor. I'm talking to you njengomuntu umuntu emhlabeni, umuntu one-profession ethize. Andikhulumi nawe njengomuntu nje. God will do something for you rightly this year. The storm of which you are facing, mhlawumbe saqala years back, saqala ages back, saqala kudala, but trust me, the storm will never last forever. The storm will never last for God. Isikhathi namhlanje ukuthi leso storm siphela amandla. Isikhathi namhlanje leso storm sikwazi ukuthi silunge, sidlule. Into engadluli iyahlola. We all know that. It is mainly in cultural saying ukuthi into engapheli iyahlola. Into esafeli iyahlola, sisafeli isahlola. Chichapheli yondi buhlori jwale. Haba bayibuka kasendawo. Into esafeli iyahlola.
wahloka urule motho uzihloniphe uzithande and have faith in your life and have faith kumuntu oyena and have faith in your well-being and have faith kwingqondo loNkulunkulu akunika yona. Namhlanje topic yami it's all about izizwe zemali. There is this thing yokuthi izizwe uma zikhandwa kuqoqwa amathambo wabantu abafile. Uma uqeda kuqoqwa amathambo abantu abafile bese uthatha lawa mathambo lawa kuqabe abantu ngawo so that laba bantu bakwazi ukuphila kulo muntu lo bayenze izinto lezi lo muntu kade ezenza. Like let me say mkhuluthi bekuyinyanga mabe ngiyinyanga qotsha amathambo ami uma ngiqeda kufake enye inyanga nale nthibe ebuya ngijwalo. Yes, iqiniso bakhona abantu abulela abantu babayini babakhenza ucela bakhendla bayaqaba abantu ngazo lento lezo, but izizwe iqiniso lezo izizwe zabantu inyanga lezi ezithwele ebulala abantu ezizala abantu imihlola mezi ingikhandela abantu izizwe zamathonga ezamadlozi. Ukhumbula ukuthi umkhuluthi inyanga mina ngiyisangoma ngiyinyanga ngumuntu othi zabantu I'm an health traditional practitioner. I'm not a healer but a traditional what practitioner. Mamela wanisorowenza la ngikhanda izizwe kadiphoofolo tsa naha nangemithi yenhlanhla nangamabutho wemali. Lezi zizwe uma siyikhanda ngifaka imali ecotshiwe le. Uma ngiqeda ukufaka imali ecotshiwe ngifake umhlume kanhloyile ngaphakathi, ngifake umdlebe ngaphakathi. Yonke le mithi le sihlanganise sicobe. Uma ngiqeda ngifake ilobani. Kunomuntu amandiya okuthiwa ilobani. Ngifake ilobani. Uma ngiqeda ukufaka ilobani ngifake imithi engizidingize ngidalule eminye. Imithi yani yenhlanhla nemithi yemali. Uma ngiqeda le mithi le ngicobe bese uma ngiqeda ngithola ngifaka amafutha ejirafu. Kungani ngifaka amafutha ejirafu? Ijirafu inhle yenza ukuthi wa-attract noma ubani noma yini kodwa kunjani okuhle. Akusikani ungathola ijirafu ifile, akusikani ungathola ijirafu ilimele, ngoba ijirafu inhle i-attract inomoya enjani emihle. And ijirafu wayithatha yona yingoba ijirafu inde udlula zonke ilwane ezikhona emhlabeni. Nanoma ubane kuphi uyakwazi ukuthi ekubone uba nesithunzi. Nanoma imali ingakuphi iyakwazi ukuthi ikubone ikuzwe ikwazi ukuthi isondele ngakuwena. Yini lezo nkulu? Izizwe zemali. Akusizona izizwe zokuhlola. Izizwe zemali mkhuluthi zimalini? Ngifuna ungizwe. Zonke into zikamkhuluthi zicala from 5,000 is true. Zihamba kanjani. But izizwe zemali imali yakhona ayihambi ngani? Ayihambi ngabo 5 ngaboni. Ithonga liqhele kakhulu. Izizwe zihamba ngemali engange 6,000, 8,000, 10,000. Nezizwe from malini 6,000, 8,000, 10,000. Azikho ezingaphezulu kwalokho. Izizwe zemali. Lezi zizwe ngigqaba ngazo. Uma ngiqeda ukugqaba ngazo kumele ube nempembele efanele kamkhuluthi le. Kuze lento ukwazi ukuthi iphakame isebenze kuwena idinga lamakhala emfeni lawa nje alehlaka umhlanga. Bese imali izokwazi ukuthi ize igijima phezulu kwempilo yakho. Ngifunela imali mntakababa. Ufuna imali? Ungezi kimi no 5,000, woza kimi ne-6,000, u8, u10 ufuna izizwe. Bese ube nempembele kanje. Ngiyokwenzela amasiko akhona bese ngikutshela amasiko akhona amba kanjani. Ngoba la ebunyangeni sinamasiko. Izizwe uma wenzela abantu izizwe akubulawa abantu. Stopani izinyanga ukufaka abantu into zika Satan izibize ukuthi
Izizwe. Stopan uma into ongayazi fonela Inyanga Yo MPEDI umkhuluti. Ngiyakunika sangoma 0763248763 amanamba Inyanga Yo MPEDI inyanga lenhle uchama boy uyena lo hleli phambi kwakho. Futhi ungatshelwa abantu amanga mina ngiyichama ngahlula nje ubungoma mayothi ngingasungoma ngigunda ngingena ama dreads ngena intshebe lezi we awuzongikhotha mntakababa awuzongikhotha ngathi uSK mekhotha inkomo intombazana awuzongikhotha kehle awuzongikhotha ubuzongikhotha thola izizwe zemali ngizokuqaba ngalezi zizwe mntakababa ziyovula imali emsebenzini wakho ziyovula imali ekhaya ziyovula imali emzini wakho ziyovula imali ezintweni zakho zonke ziyokuvulela imali angeke uzukholwe thola izizwe zemali ngise Sheriff House Gandhi Square Marshall Street 131 Sheriff House 131 Gandhi Square Gandhi that's the street away ngilapha iGandhi la mina ngila Marshall Street 131 Sheriff House woza ngizokufaka izizwe ungithwele lempempele uma lempempele ungayitholi umuzoza ngitshele bakufike impempele izokwazi ukuphakama lento le yakho le siyabonga makhosi siyathobeka